Me feeling like Jesus. She got me feeling like Jesus. Yeah. She got me feeling like Jesus. She got me feeling like Jesus. She got me feeling like Jesus. Crazy. She got me feeling. And you muhu and you and you swim and test. Halali pizza. What their last number? McDonald's, milkshake, Coca-Cola. Ay, silalela. Cut. Ready? 1, 2, 1, 2. Puti. Yini? Mili, uhleli kimi laphaya. Ingasimanye njani? Mina angifuni. Ukubenzani? Bamba. Eita. Hi guys, my name is Mike and I'm an actor for Ekhaya. Yini? Sorry me. Ungazimayindi leza zinto leziya. Kosa. Man, you're champisi obvious. Puti. Yini? Sorry yini? Ungazimayindi leza zinto zami. Ukhulumile. Yo. Ukhulumile. Ka-200. Mili, ukhulumile. Ngicela. Ucelani? 200. Uzoyenza nge-200 mili. Ukwenzani? Pizza, kodwa milkshake. Yebo. Awungangena. Hi, my name is. Endoda, awuveli. Oh, okay. Sorry. Vili? Yehla. Ngihlala phansi. Great. Yeah. Hi, my name is Gqeberha Gqebs, actor for Ekhaya Lami, and yeah. Yini? Sorry mili. Yo, puti kali 200. Uyenzani mili nge-200? Ungazimayindi leza zinto leziya. Hayi. Kasele. Hayi. Yini mili? Kali 200. Ufunela 200. Ungazimayindi leza zinto, ngiyacela 200 kuphela. Ngikhalela izinto eziningi. My most Milkshake, pizza, kodwa, fraction. Akusiya Fondini_18 indoda eyaphunyuka beyiphethe iyotshontsha ikhable yimlowa ukhaya lami danko. Masingenzanga lento masotshontsha amathuluzi. Zwakalo. Ongibambele la. Shuka maphakathi wami batata. Ayizolahleka. Hayi ba. Asikasek. Hey, crush, I'm going to go. Yeah. Wena uzothi siyaphi konje kuqala obele kubuza ukuthi siyaphi. Tati wakho Oh. Ready. Action. Hey Gqeberha. Yes. Awumnancane ndoda.
Soyaphi manje? Asibona ibhola. Bola. Yeah, phakathi nje. Ungibambele ifoni ke. Okay. Azulahleka. Angeke ibambe kahle. As long as usuyibamba kahle. Awunankinga. Uma kuqala. Inhlonipho yona manje. Shaya video song, shaya sing. Shaya as selfie. Yimbi yami selfie. Yo. Go. Zwakala ngayi. Yi anivelanga nje mina. Ungayicimi kodwa. Ukhona la? Oh, okay. lapha yesikwazi ngala kubona le futhi straight line yabona le back uvana Ngambo. oh shaba hayi yayibuda yo ibuda akususibuda ibuda Wayimoshi. Abasenkingeni nalethi ibhola lufaka manje la. Some